Isukela kumina ukuthi no yazi ngifuna ukuzwa. But angimtshela ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi lento yethu injani. Ngathi nje hhayi asinike inyanga sibone ukuthi ithini. So yahamba kanjani i-relationship? Yeah. Yabo girl. Ngagcina sengizwe ukuthi no angathi ugirl sengizomthanda kakhulu ukudlula umyeni wami. Because lo muntu siqale saba bangani laba abangahlukaniseki. Ama-trip siwaphuma naye ngisho ngihamba nomyeni wami sometimes I-take along naye yabona. Bakithi. Isekhaya usenekamero lakhe nje kuyazi ukuthi uma efikile unekamero lakhe alala. Manje mayisekamereni lakhe wena wenze njani uhamba uyolala naye? Ngihambe ngisnika in ngiyolala naye kanjani. Ngoba phela umyeni wami uyahamba leso sikhathi leso sokuthi ashayise ngomoya then abuye. So ngiyasnika nje ngiyombona. And ngabona no yazi angathi angathi kahle kahle sengithanda abantu abawu-2 ngendlela elinganayo kodwa futhi abantu bobulili obuhlukene. Oh my goodness. So manje-ke wawufika ube intimate no-girl? Yeah. Uphinde uye ekamereni yoba intimate nomuntu wakho? Sho! Sanibingelela bonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni. Namhlanje sihleli nodadewethu othikena naye unesakhe isitori. Kodwa-ke sihlukile lesi ngoba yena waxoshwa emendweni kahle kahle. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli uzisho igama nokuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukela emakhaya igama lami nguNomfundo kwaNtombela ngihlala Amakhutha. Hlala kaMakhutha. Okay. So Nomfundo, tell me about umshado. Ucabanga nje ngomshado. Mawukhula nje as a little girl ngiyazi ukuthi yena ubone emakudlala umunodoli usumama usushadile. So ucabangani? Yeah, ekukhuleni kwami ukushada kwakuyinto nje engangifisa vele. Ukuthi ngishade ngibe nekwami ngibe nabantwana bami nje ngibe nefamily. Ube nefamily. Yeah. Okay. Uqhamuka ekhayeni bashadile omama nobaba noma ukhuliswa ugogo? Ngikhuliswa uma as a single parent. Ubaba, do you have a relationship naye? No. Awunaye? Akasekho emhlabeni. Akasekho emhlabeni. Okay. So umsolwa-ke uhlangana naphi naye? Your husband? Sasise-mall. E-mall? Yeah, ngahlangana naye e-mall. Nje ngiyibonela a-good guy nje. Umuntu omuhle egezile. Nje uyambona ukuthi umuntu oyithandayo. Yeah, so kuyena ngokusho kwakhe wathi it was a love at first sight. So nje Ngokusho kwakhe wena wongamthandini. Nami ngiyibonela nje umuntu oright. But not ukuthi usengaba but umuntu oright nje. Yini yakwenza admire umuntu edlula lapha yana ukuthi yena mohla alright. Oh, okay. Yeah. So yini yakwenza uthume? Wakumisa kwenzakalani nize nikhulume nje? Lokho nje kokuba curious ukuthi ufuna ukuzwa usuzothini. Nanokuthi umuntu uthi naye akayona type yami. Muhle yena kodwa Okay. Ngathi awuthi ngizwe ukuthi uzothini. Khona umfana wasekhaya mawukhuluma indaba ama-type uthi akuyona i-type yami. Wesana bebovu. Athi amantombazane nama-type. Yini lo nto ekuthiwa i-type? Wonke umuntu une-type uyabona ukuthi lo singaphelelana lo no. So manje-ke kuboneni kwakho ukuthi akuyona i-type yakho but yini eyenza ukuthi kuqhubeke-ke? Indlela nje akhuluma ngayo nendlela nje ayichaza ngayo ngabona ukuthi no yazini singangaba ama-type but ufuna lento engikhule ngiyifuna ukuthi ufuna ukuba nefamily, ufuna umuntu ozokhulisa ikhaya, ufuna nje ukuba nekhaya nemfudumalo. So manje-ke akhathi sekushela-ke like your first date yayinjani i-first date yenu? Wakusaphi? How was it? Treatment? Kwakumnandi like into engakholeki mangahle ngithi ngiyaxoxela nje. Into engakholakala ukuthi khona umuntu ongenza like into enjengaleyo on a first date. Wenzani angazi phela. Nje first date athi nje umfana
siyahamba unayo i-passport siyahamba Mauritius and I was like angikwazi ngisho ukwazi ngisanda kubona like angakujwayeli. On a first date? On a first date. Wena wawunayo i-passport? Nginyaphi? Ngiyithathaphi? So okay, akho passport ke. Athi-ke ayi sizoyi-postpone-ke indaba yokuya eMauritius. But-ke okwamanje ake sithi weekend away local. First date? First date. Okay, how was your first date? And nje gentleman. Yabo nje as umuntu nganginakho lokho ukuthi first date weekend away. Friday to Sunday ngizobe nginalo muntu ngiyabuza umuntu kahle khona amaplan aphezulu la kusho ukuthi ufuna kuyolalwa nje straight. Kanti cha. Ufunani? Wabhuka nje ama bedrooms ahlukene. Phela nje senza ama activities ndawonye. Mase kuyolalwa nje kube good night. Wow, so he actually wanted to know you. Yes. Wayefuna ukwazi Nje ukuthi ngithandani, ngiyathanda yini ngona-ke ukuba out. Nje. So manje ke after ke that first getaway yenu wafila kanjani ngapha uqale wathi akuyona type yakho? Ngikhohlwa lokho akukhohliwe mina. So wafila kanjani ke after that? Ngoba ngisho ngithi ngiyayithanda izinto. Ngabona ukuthi kahle i-type yami lena. Sithanda into ezifanayo. And neMauritius ngiyayizwa phethe yangibiza. Hayi. Ngavuma nje. Ngangena kanjalo. Wangena kanjalo. So manje ukupropose ke what happened on that day? Kwenzakalani? Awuxoxele phela umuntu i-first date uvisa nathi Mauritius, okay, weekend away because you don't have a passport. So i-proposal enjani? Yafika ke indaba ye-passport yagcina iphasile sahamba siya eMauritius. Cha ukuthi kwaku like 3 to 4 months sazana. Athi nje ubhoti yena asenaso isikhathi sokudlala. So nje ubona ekhule ngokwanele ukuthi ufuna ukuyiqala lento and ufuna ukuyiqala manje. So nje mayithi wathi wangivala amehlo saya kwenye nje indawo like isihlabathi solwandle. Yeah. Wangivala amehlo salapho mangifika la esihlabathini solwandle amakhandlela like ebusuku eMauritius. Yes. Yeah. Amakhandlela nje all over. Ama roses. He's a romantic. Ngiyachazela. Then there was this thing eyayikhanya like it's like about disco lights. What's my press? Ibhalo, will you marry me? Ungathi yes. Fast kanjani. Ngabona ezoze lingidlula leli thuba. Ngophinde ngiyithathe uChristmas phela ufika kanye empilweni onyakeni. So nje ngathi yes. What's yes? Komphela ndaba. 3 to 4 months. Sazana. Yo, ekhaya bathini? Babejabula. Kodwa babe nakho lokho ukuthi lo muntu awumazi ngaleyo ndlela. Nathi sakamazi. Siyazi khona ukuthi nomuntu ngoba kwaku obvious like usisi waseglow ngisho glow. Ngempela. Ugirl ephathiswe kweqanda engayona imbokodo people. Kubonakala nje ukuthi no sesu happy. Yeah. Happy nje ukuba happy kuyabonakala nje uyashopha one way uyabona nje ukuthi kunale princess treatment efikile. Nabangani bathini? Hayi ke labo. Abanye babe happy abanye benakho lokho ukuthi ikhona lento yakho. Awusigoqe nje. Phela yasabisa 3 months. 3 months. Wena already nje. You flying solo. Yeah, nanokuthi nje i-proposal pheshe. Wow. Okay. Awumazi that much lo muntu. Senibuyile ke eMauritius. Masibuye eMauritius aqala kama lobola negotiations. Nje kwahamba kahle konke.
Namshaka Kwakushesha nje ahlupha futhi. akafunanga no Coco half. No. Yazi umuntu ongasho ukuthi hawo ngiphuleleni phela ukuthi nanokuthi ube nalokho ukuthi yabona nje indlela okusheshe ngayo ukuthi ngipropose mhlambe ngizohlala nale engagement ring isikhathi eside. No. Within 6 months. Wayishilo bakithi wathi-ke nakasanaso isikhathi. Washo bandla wayishilo. Manje ungacabanga ukuthi mhlambe khona into afuna ukwenza yona sekusheshisa kangaka. Kwawukhona lokho kodwa ngibuye ngibuka ubungelosi bakho ukuthi no. Ulunge kakhulu lo muntu for that. Yeah. Ayakwazi. So manje Sengashintsha kanjani no. Ngaba nalokho nje ukuthi ngikholwa ukuthi ngiyamazi enough ukuthi no angiyazi akwenze lokho. So manje-ke sekunjani-ke sekulotsholweni bajabule ekhaya. Tell me about your wedding day. Sure. Uyazi i-wedding yamaphupho like wathi nje ngifuna yonke into yenziwe ngale ndlela le. Owathi mawubuka nje umshado wakho ubuka nje ungakabi ngisho nomuntu wathi nje ngifuna lokhu nalokhu wathi ngifuna ukwenza kanjalo. Wow. Wabiza wena wedding planner wambeka la wathi ngichazele ukuthi ufunani. Wow. So what were your colors? It was gold and black. Oh, gold and black. Oh, gold and black is popular. Yeah. So manje-ke yini nje ngaphandle kwe-wedding planner okunye waku-excite awubuka ukuthi-ke na if ngiba nendodakazi nami ngifuna umshado nje for yona? Ayi umshado nje kuphela nomuntu onje. Was he that good? Yes. Kangangoba ususondela umshado wasikhipha mina nama bridesmaids nje wathi ake nihambe nje niyoshaya umoya nibonde niplane kahle lento ngifuna lento ihlangane ngifuna lolu suku kube usuku ongasoze walikhohlwa. Ngicabanga indoda involved kanje. Ngifuna wonke umuntu mangabe umuntu nomuntu unendawo ofanele ayidlale ngifuna yonke leyo nto noyipractice la niya khona. Like ngicabanga indoda involved kanje because normally amadoda iwona kufanele ukwenze ukuthi phela umshado ususeduze kodwa uyena involved. Naloko kenziwe naloko kufanele kwenziwe yimina. No. Yo, okay-ke. Suqedile umshado. Can imagine ukuthi-ke na wawumuhle kanganani. Kunjani-ke emzini? Bekumnandi emzini. Beku. Ngicela ungafiki kubeku. Kumnandi emzini ngaleso sikhathi. So much. Yeah. Kumnandi nje kakhulu. Nginakho lokho ukuthi ubhuti uzohamba ashintshe. But no. Ngempela Bangashintsha nje umuntu. maintain. Bathi yazini ngifuna uthathe isikhathi sakho ngizozwa ngawo mase ufuna ukuba nabantwana. Mawusafuna ukushaya indawo nje futhi uthatha ama vacation sihambe shaya umoya nje singakabi nama responsibilities ayikho futhi inkinga nalokho singakwenza. Ngicela ukubuza imaphi umthandazo wawusho. Uthini umthandazo wawusho? Usasusiza nodade bethu ukuthi sisho lo mthandazo wawusho. Manje mina ngifisa ukubuyisa lowo mshado ngiqale phansi ngiwusho kabusha uyibona ukuthi angikwazi. Awusakwazi. Ngangade ngitheni. Kodwa nje. So nalindi ingane so you kept on traveling. Yes. Kwakumnandi. Kumnandi. Kakhulu kabi. Kumnandi nje. Sekubheda phi? Sekuzobheda lana ke kutheni nginomngani wami. So umngani unakho ukufika angivakashele nje alale mayilala. Sometimes afika avakasha aphinda abuyele emuva. So njalo bekuthi mangabe umngane wami evashile umyeni wami bese yahamba athi nginike space ukuze nikwazi ukuxoxa nibonde nenze yonke into eyenziwa amantombazana nje. Such a sweetheart. Too much. And sometimes ubeka athi nansi imali mangabe nifuna ukukhipha umngane wakho nishaya umoya. Ngasho indawo la niyakhona noma ngihamba weekend away noma 7 days a week nibhukhe lezi indawo ezithi 7 days by night nje nishaya umoya nomngani wakho. Ideal man. Ngiya understand ukuthi uhlala kude so awujwayele ukumbona ingakho abuya ayenza ama sleep over so nje it's okay. ukuthi Okay. ngihamba.
So nje-ke umngani-ke elokhu efika-ke engivakashela ezongibona. Sibuye sihambe ama-trip naye. Mayehambile, mayefikile umngani wami, umyeni wami behamba ngithi ethi ushayisa ngomoya, especially mayefika endlini. Kwaya ngokuya-ke umngani, hayi, ngabona ukuthi ngeke umngani angathi hayi, angim-understand umngani. Angathi umngani ile type le ethanda abantu Amantombazane. abafana nobulili bakhe. Kube khona nje izinto alokhu ey'dlulisa uzwe ukuthi Eyidlulisa kwena. engathi kunokushela phakathi manje lana. Nginganaki oqala ngithi hayi, umngani wami asoze ayenze leyo nto. Okay. Hayi, kuya ngokuya, hayi, aqinise umuntu. Asho kona ukuthi uyangithanda nje mfethu, yabona ngisho uma ngabe umyeni wakhe ekunika imali ethi asiphuma ama-trip. Nje mina ngisuke ngiyibonela nje umuntu wami engihamba naye ema-trip-ini. I'm like, umuntu wakho, njani? Achaza, achaza. Ngize ngiyibona, nami ngiyibona lento ayishoyo. Ya khona ngi-straight kodwa ngizame ngizwe ukuthi ithini lento yakhe, bhekephi umngani. Ngifuna ukuzwa phela ukuthi abanye abantwana bezwane. It's not like sekudiphi ngaleyo ndlela There's power. siyashada. Power Just ku-one. ukuzwa nje. Hawu. Sangaze ngife ngithi nje khona into engayazi. Okay, uzwaphi kokuqala? Uzwaphi nikuphi? Usho sisekhaya. Kwakho? Like, yeah. Ngithi mina, I know it's fine. Ake sizame. Angisho ukuthi ake sizame ngizoyinika inyanga lento yethu. Sibone ukuthi yaphi. Kanti kuzoqondana nokuthi-ke sizophuma vele i-trip, kwakune-trip esasiyiplanile. Sahamba-ke naye-ke. Hhayi-ke, we were like couples. Lapho kuleyo trip nje. Girl. I think for yena kwakumnandi because ujwayele lento yokuthanda But now nje. Ya phela ngiyazama uku-enjoya kodwa futhi ngikwi-process yokufunda ukuthi kahle ibhekephi into. But if day one wawungekho comfortable uzoshiya phansi. Nakho. Ya ngangizosho kodwa kukhona lento ethi ngifuna. Ima ku-husband angikusatisfy in bedroom. Nathi ukuthi wayengangisatisfy. Ngicabanga ukuthi nje ukuthanda izinto. Wena ungenazo iy'nkinga ey'ningi. Inhlobo. Inkinga yakho kuyileyo. Kahle kahle. Eyokuthanda nokuba curious too much. Awuhlosha ukuthi awunazo iy'nkinga, awudingi iy'nkinga empilweni yakho. Wahamba wayilanda. Ngayidala mina. Wayidala wena. Ushiye ukuyilanda ngayidalela. Yes, wayidalela wena. Ngoba phela kwayisukela kumina ukuthi no yazi ngifuna ukuzwa. But angimtshela ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi lento yethu injani. Ngathi nje hayi asinike inyanga sibone ukuthi ithini. So yahamba kanjani i-relationship? Yeah. Yabo girl. Ngagcina sengizwe ukuthi no angathi ugirl sengizomthanda kakhulu ukudlula umyeni wami. Because lo muntu siqale saba bangani laba abangahlukaniseki. Ama-trip siwaphuma naye ngisho ngihamba nomyeni wami sometimes I-take along naye. Yabona. Akithi. Isekhaya usenekamero lakhe nje kuyazi ukuthi uma efikile unekamero lakhe alala. Manje mayesekamereni lakhe wena wenze njani? Uhamba uyolala naye? Ngihambe ngisnika in ngiyolala naye kanjani? Ngoba phela umyeni wami uyahamba leso sikhathi leso sokuthi ashayise ngomoya then abuye. So ngiyasnika nje ngiyombona. And ngabona ukuthi no. Yazi angathi angathi kahle sengithanda abantu abawu-2 ngendlela elinganayo kodwa futhi abantu bobulili obuhlukene. Oh my goodness. So manje-ke wawufika ube intimate no girl? Yeah. Uphinde uye ekamereni yoba intimate nomuntu wakho? Sure. Girl. Curiousness. Usekubamba nini ku-husband because I'm sure ilo nto ekuhlalise kulo couch. Yo. Yabona-ke nje that day sasingekho ekhaya. So nje siphume i-trip
as usual ugela athege along umyeni wamaso akasolutho ukuthi Uyakuthemba. akasolutho nje ukuthi No, uyakuthemba. too much. Yeah, that's the Hayi problem. akaboni lutho futhi nje ukuthi khona into engenzeka kulaba no. Mawufuna sihambe naye azambiza ukuthi usisi wakho. Mawufuna usisi wakho ahambe kule trip esiya kuyona. Mfethu. Mina nje sengimbiza ngiyazi ukuthi Ubiza umuntu wakho. nginesithembu sami. Mfethu. Hleze sithiwa abafana the boys. Kanti ke saba the girls. Some of the girls. Achazela. Yeah. So ke sikwi trip ke. Sihlale nje like sithi sizo plana something like girls nights. Yabo sizohlala nje kuze kuse sidlo popcorn sibuka ama movies nje si enjoy senza nama activities zasebusuku kule trip angabi nankinga nje futhi awuma ngimchaza ukuthi yabona kusuku lami namhlanje ngiliplane kanje so uzobona ukuthi wena wenzani ngesikhathi sakho kanti mina ngiyazi ukuthi ngifuna ukuzenza umuntu okwi honeymoon nesithando esisha Ngemali kamyeni. ngemali kamyeni. So naye wase benefits kahle Too much. It's like umyeni utreata mina aphinda atreate ne side lami. Kahle utreata ne side lakho. Yeah. Iyo. And I think ilokho nje okwase kudlala emqondweni wakhe ukuthi sonke lesi sikhathi okusho akasenakho ukuthi mhlambe eqaleni yayingekho lento. Yena ubona ukuthi nje mhlambe sasiplanile vele ukuthi no nanga umuntu esizomchutha nanga umuntu esizokwenza ngama vacation nanga umuntu live life ozosiphilisa lempilo esiyiphilayo. Sakho sokwaqhubeka kanjani? So sikuleyo ke ama activities ethu ke noGeli angazi ukuthi kwenzakalani. Uguy nje avesana zongena eroomini asifice nje ni busy naked and busy. Oh my goodness. Umuntu ngathi umuntu ongathanda ukukhuluma nomuntu ongakwazi ukuthathela izinto phezulu akashout akanjani. Yabo nje wama shocked. Niyambona? Sagcina simbonile phela ngoba isicabha wazivula noma wayengazivulela ukuthi usola something wavula nje isicabha umuntu ozosho something bese yahamba kanti uzosifica on the act. Ansakhingani? Asitshe engithi ngireportile ngishilo ukuthi sine girls ntontoni esiyoyenza. Obvious nginakho lokho ukuthi nakwazi ukuthi angeza kwi girls ntontoni yethu ngimchazela ukuthi sine girls ntontoni. Yo, uthini kasenibona? Akabangesayisho kwayinto abe ayezoyisho wavesana wama nje lapho. Wena wawusangayisho? Shocked. Wama nje lapho shocked. Ngambona ebhizi ecikicca amehlo waphinde wabuka waphinde wacicca waphinde wabuka. Emva lokho waphuma. Yimi ke lo ngiphuma ngimlandela. Ngithi nakona lokho kucabangayo. Akona cabangayo kanjani? Ebonile. Nesound wezwa yonke into ngaphela wavula wama and sikwi act it's not like seswayeka fast. Yes. Oh my goodness. Wambulala ne? Too much. Wambulala. Angibona mhlawumbe uyophinda ngama therapy athande. But kuba nzima ukuthi umunye umuntu esifazane amtreat njengoba treat wena. Athande ngalendlela abethanda ngayo. So wafaka i-divorce in same time? Wathi mayifika eroomini yethu. I don't call ngisathe ngithi ngiyachaza akafuni lutho nje ezomhlanganisa nami kodwa futhi akasho ukuthi angifuni lutho ezokuhlanganisa nami. Ubona angifuni usho lutho akasho nje ukuthi cha. Ubona kuyi body language. Yena nje ubusy nalento ayenzayo yabona nje ngathi akonakele lutho adonsa ifoni ahlale efonini afonela abantu bakubo. Fonela abantu bakubo, fonela abantu basekhaya. Waphela kwa vacation.
Sabuyela emuva. Masifika nje ekhaya silindiwe. I-meeting. Uma ezokhuluma ke, hayi ke. Lapho ngangiqala nokubona ukuthi hayibo, umuntu uyazi ukukhuluma. Like washiya ngalazi. Sumfosile. Wathi nje kushuthi into le eyayiplaniwe even before ngihlangane nawe emall. Mhlambe nani ngithagethile nenze njani? Mfethu. Kwangathi movie. Noma uxolisa akasezwa lutho. Akasezwa lutho. Uthi nje nani iplanile umngane wakho lo nani vele nizwana naye mina ngiqala ukukubona ngoba waba umuntu oqala owangi-introduce kuyena before ngi-introduce kubazali bakho. Okusho ukuthi kahle kahle nani iplanile lento. Ngisathi ngiyachaza ukuthi no kwayisekuqaleni nje ukuvakasha kwakhe kwakuyinto honest wathi akwazi. Oh my goodness. Wathi hayi unesibindi. Ngombulala umuntu. Ushoda ngani? Ushoda ngani umthetho wakho yini engingakwenzeli yona? Kushuthi mina all along nje mina ngibhizi ngifinance uthando lweni nobabini. Oh my goodness. Phambi kwefamily. Yathini ifamily ugele sebaphoxa kangaka? Eyasekhaya ke ifamily bazama ukuthi bangikhulumele bezama ukuthi nawe ubone ukuthi hayikho le abayizamayo. Phela babuka ukuthi baluza umkhwenyana omuhle kanje. Bazama ukuthi hayibo naku solahlekelwa. Hayi ke abangakamyeni. Akusho wona ukuthi nje akwazi ukuyenza kanje ingane yasekhaya. Usho yacima. Awunamishe ngangamdefend. Shuthi nje yayithi ithola umuntu nje la kuwena ingakho nje ubhizi ungazali ngoba nakho ufuna ukushaya indawo kanti uyishaya lezi indawo nje. Basho yonke into ongayicabanga. Yo. So na divorce ke. Sa divorce. Uphi guy? Unfortunately kwayi relationship ne friendship yaphela. Angazi noma yayihlanganiswe imali. So it's possible ukuthi yahlanganiswe ibali. Noma yayihlanganiswe umshado wami. Hayi kuSathane. It was the devil himself. It was the devil himself. Ay shem. Nganginakho ukuyincinza ngibo mina lo phila lempilo like yayi good kakhulu ukuthi yayingabe iqiniso. Ngabona indlela yaphela ngayo ukuthi no. Kodwa nawe ngathi waba careless. Too much. Waba careless. Would you do things differently if angase kuthiwa uyabuya? Noma ngiyazi abuye. Kodwa ngiyafisa ukukhumbula umkhuleko owawusho engawusho ukuze ngihlangane noGuy. Mhlambe engamthola manje angeke afane ncamashi kodwa at least athi ukuya ngakhona nje just ukungiduduza nje. Just ukududuza. So manje ke uGuy ke fine aninazi ingane but senike nakhuluma after divorce kunesikhathi nganani divorce? Isikhathi about 2 years. 2 years. Wena impilo yakho amsho yashintsha futhi kakhulu. Usisa akwazi phela uku-afford ama-trip. Uyacabanga? Uma buye emendweni. Kade ngibonakala ngipost indawo. Kwaphela 2 years wonke usisa akaposti indawo. Kahle kuthiwa uwile. Phansi. Angangagcina ngokuwa kwangathi khona ongirabhayo la enhlabathini indlela nje engimthuqasi ngayo. Ngempela? Ayibo. So manje ubhudani kaze nikhulume at all? No. At all? No. Angicabangi nokuthi uyafisa kona ukuzwa izwi lami. Angifuni ngisho ukuyiphatha ke ukuthi sihlangane. Angicabangi ukuthi uyacabanga. Yo. I shame. Angazi yabo if Megne Shembok around la. If Megne Shembok hayi bekuzokulanda. Abuyangithintitha. Ngoba nje mase osisi sihlangene uyangihlupha ungenza ukuthi manje bese nithola amagolide aniwaphathi kahle. Hayibo I know. Kubhlungu shem. No. And kuba nalokho nje
mangikhuluma ngale akukholakali. Angikholwa ukuthi imina lo ngaba isilimanjeni. Ish. Ngenxa nje yokuba curious ngoba kwakungekho that serious ukuthi kwase ngaze kumosha izinto eziserious njengomshado. Nanokuthi umngane wakho ine-agenda yena. Kubuya kanjalo ngoba sekuphelile. Njengoba ngingakhulumi nomyeni wami naye angikaze ngize ngikhulume naye. Uzothini uma ukuthi uyahamba uyothatha umyeni wakho? Angakwenza lokho. Kodwa angiboni ukuthi umyeni wami angakuvumela lokho. Akayona leyo nhlobo yomuntu. Yo, hayi Shem, yabona namhlanje ngiqeda amandla. But-ke at least ufundile ngithi. Kakhulu. Ngeke usaphinda. Qalile uyagcina. Angicabangi nokuthi umshado into engisayicabanga the way ngangicabanga ngayo before ngishade. So manje-ke ngiyazi ukuthi na iprayer le wawuyishilo uzohlangana naleli golide awusayikhumbuli kahle. Kodwa ikhona iphisanyana ekhona onayo. At least ngiphilile impilo. Khophisanyana. At least ngithi nje kodwa at least and ama memories wona akhona. Although ikhona nale ye family bengxaxaza kodwa iningi le yobumnandi. Nayithombe. Too much. I'm sure ngelilanga mawuhleli ne-glass of wine ubuka ithombe hayi yasidinda. Njengoba ukuthi angikhale manje nje ngixoxa. Ungakhali. Njengoba angikhale manje nje kuyabuya konke ngathi nje. No. Ungakhali no. Bavukele emakhaya angazakhali lo sisi. Ngoba zenzayo nakuthiwa uzenziwa kakhalelwa. Yo, ayikhalela ingakho ngifuna ukukhala. Uzomkhalela thina phela. No, siyabonga kakhulu Black Life TV viewers ukuthi beninathi namhlanje. Nawe futhi mawunesakho istory ngicabanga hlangabe kuseza umuntu ozomosha indoda enhle bakithi siyanicela sicela nje nisitshela imithandazo nishoyo ukuze kuqhamuke lamadoda right kanje. Lapha ubuye ngisho ukubuya umthandazo. Angeke sabuya uzabuka ingelosi yabo waste of time le. Yazi waste. Siyabonga kakhulu ukuthi beninathi namhlanje. Kulungisa ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku oluhle. Is the Black Life TV?